Umlandeli kaMthandeni OweGcokama Elisha wakwaManqele uncoma umsebenzi koMacekeceke njengoba bekhiphe i-albhamu labo elisha. Uthi impela izinga linyukile kanti umsebenzi wabo u-clean, muhle nje kakhulu. Ubesethi uma wukuthi umuntu ongenawo umoya wobuthakathi kanye nomona uzoyibona lento ayishoyo. Iy'nsizwa ey'ngenamona kanye ney'ntokazi ey'ngenamona. Caba futhi uma ukuthi awunabo ubuthakathi lapha enhlizweni yakho ngaphakathi kuhle kwekhehla elicela ngentelezi elizungeza umzekababa baba njalo ebusuku uma sekulalwa awukudlule ngapha kwesincomo nayo into enhle. Kuneqembu lana okuthiwa oMacekeceke. Cha, ngibona umehluko omkhulu kakhulu bafowethu. Muhle kakhulu umsebenzi walezi nsizwa. Isebenze kakhulu. Uyabona igiye eziqhamuke ngalo kulokhu. Angithandi ukuqhathanisa kepha vele kuzomela ngiqhathanise ngoba nakho kunje. Baningi futhi abaculi abakhale ngaphansi. Baningi kakhulu nginibalela futhi bona mina manje. Komentani lani bebaningi nisho nithi sitshele ilist yabaculi abahluli koMacekeceke.